Sizovula bazalwane emabhayibhelini ethu egameni likaJesu, Genesis chapter 21 verse number 14 to 21 bazalwane. Lama verse nje mancane mhlawumbe ngizokhuluma ngawo kakhulu, kodwa just for ukuthi sibe ne understanding right. I would like ukuthi siwafunde siqale khona lapha ku 14 mhlawumbe sigcinele ku 21 bazalwane. Amen. Sinomkhona mesithole Genesis bazalwane, sizokhuluma nje ngaphansi kwesihloko izimangaliso zasehlane. Amen. The mysterious of the wilderness. Hallelujah. Ngathi besenzothini bazalwane, bazalwane kade bafakaza lapha ethathe yonke intshumayelo noma sengahlala phansi ngithi yikho la kade bekusho bazalwane. Amen. Nje bakhulumile bazalwane, many of the things that we shall talk about la egameni likaJesu. Amen. Ukuthi imangaliso, the mysterious things that happen in the wilderness. Sizobheka bazalwane ukuthi why benehlane, why kumele sedlule ehlane igama leNkosi libonge. We'll touch on a few things and then sithandaze bazalwane egameni likaJesu. I'm sure uNkulunkulu lokho akubekile enhlizweni yami ngizokwazi ukucover ilowo naloyo ngokwesidingo sakhe anaso uNkulunkulu. Amen. Silapho ke bathandekayo, ngiyacela khona uphethe mic esifundeni. Amen. Amen. Silalele kahle bazalwane, ngiyafisa ukuthi ngoba masenje ngiqala ngichaza ukuthi yini ihlane, lokho engizobe ngikufunda la engikubhalile ngizobe sekusemaphethelweni entshumayelo lapho bazalwane. So ungasabi masafunda uma. Amen. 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 Verse 14 bazalwane, Genesis 21. Yes. U-Abrahama wavuka ekuseni wathabatha isinkwa nemvaba yamanzi, wamnika uHagari ekubeka ehlombe lakhe kanye nomntwana, wamukisa, wahamba wazulazula ehlane laseBerisheba. Amanzi esephelile emvabeni, waphonsa umntwana phansi kwesihlahla, waye wahlala phansi ukhashana phambi kwakhe, kungathi ibanga lokuphonsa umcibisholo, ngokuba wathi ngingebone ukufa komntwana. Wahlala phambi kwakhe, waphakamisa izwi lakhe, wakhala. uNkulunkulu wezwa izwi lomfana. Ngelosi kaNkulunkulu yamemeza kuHagari sezulwini, yathi kuye, "Uyini Hagari? Ungesabi, ngoba uNkulunkulu ulizwile izwi lomntwana lapho ekhona. Vuka uphakamisa umfana, mbambe ngesandla sakho, ngokuba ngiyamenza isizwe esikhulu." uNkulunkulu wavula amehlo akhe, wabona umthombo wamanzi, waya waqinisa imvaba yamanzi, wagcwalisa imvaba yamanzi, wamphuzisa umfana. uNkulunkulu wayenaye umfana, wakhula, wahlala ehlane, waba ngophethe umsalo, wahlala ehlane lasePharani. Unina wamthathela umfazi ezweni laseGibhithe. Awuxoxe nomakhelwane umtshele ukuthi simele ukuba sedlule ehlane. Ngiyacela nje sike siphinde lokho ukuthi simele ukuba sedlule ehlane. Sithi la bazalwane egameni likaJesu sengasephetheni sithi yini ihlane. Amen. Ngizofunda lokho engikubhalile la ngesingisi bese sikhumusha bazalwane. Amen. Yes. Ihlane bazalwane, ngifisa safunda
kube nezinto oyinotayo esizokhuluma ngazo njengoba ngisho ukuthi la bazalwane njengoba sengichaza lento le sengiyakuphethe. Amen. Ihlane is a powerful symbol of desolate, harsh place where God meets people for profound transformation, testing their trust through hardship, while also providing miraculous provision, revealing His nature as a guide, provider, and friend, shaping individuals for greater purpose. Hallelujah. Bogogo bami sithi ihlane uphawu olunamandla lwendawo enokhahlo. Number 1, le ndawo injani bazalwane? Inokhahlo. Tshela umakhelwane ukuthi simele kodwa ukuthi siyehlala. Le ndawo inokhahlo bazalwane. Amen. Kodwa ilapho khona uNkulunkulu ehlangana khona nabantu. Indawo uNkulunkulu ayisebenzisayo as a meeting place. Indawo uNkulunkulu ayisebenzisayo kuba ahlangane nathi khona. Igama lenkosi libonge. Ukuze enze izinguquko ezijulile. Oh yeah. Manje uNkulunkulu kufanele ahlangane nathi kuphi bazalwane? Ehlane for ukuthi enze izinguquko ezijulile. Uma inguquko ejulile kusho ukuthi lento akusiye yabantu, yaziwa uNkulunkulu. Igama lenkosi libonge. Ngamagama loshintsho futhi lunjalo nje angeke uluzwe mhlawumbe emzimbeni ukuthi nanto ke lingena loshintsho. Kodwa ngekathi usehlane uhlangana noNkulunkulu, iBhayibheli lithi uMose esentabeni ehleli noNkulunkulu kwenzakala umhlolo. uMose watholakala sefana noNkulunkulu esene glory yakhe. uMose wayengayiboni le glory ngena, kodwa naye wayengazi futhi ukuthi sikhona. Kodwa abantu abamemezela noma abantu mamfakude abaconfess ukuthi Mose asisakwazi ukubona manje ngoba usugcwele inkazimulo. Yini indaba? Ngoba uMose ubehlangene noNkulunkulu, kwenzeka i-transformation, kwenzeka uguquko. Kodwa lo guquko libonakala ngamehlo enyama masenzeka. Sengiyama semaphethelweni. Ma uNkulunkulu ehlangana nathi lapha ehlane enza le inguquko ezijulile, usuke evivinya. Oh, nanti igama. Kunomehluko phakathi kokuvivinya nokulinga. Igama lenkosi libongwe. uNkulunkulu evivinya akasho ukuthi uyakubulala, kodwa uvivinya ukuthi ngifuna ukukunikeza isibindi namandla for izinto ezinkulu ezizayo. Ngoba ukuze ube nazo fanele uNkulunkulu ekuteste, fanele uNkulunkulu ekuvivinye. Akazini ukuzokubulala ngenkathi sehlane kwenzeka le transformation. Into eyenzakalayo kuthi makwenzeka lezinto bese uSathane ethatha ithuba lokuthi akufakele into yokuthi uphi noNkulunkulu wakho uma izinto zinje, bese omunye akhohlwa ukuthi ngizovivinywa ngoba kunezinto ezinkulu ezizayo. Ngokuvivinywa kwami la madoda athi omunye athi ke sizongena emlilweni siyophuma sinjengegolide. Uma kwenziwa igolide bathandekayo kudlula emlilweni liyashiswa ukuze liphume libe likhazimule, libe yilento efunwa yilabo abanenzayo. Kanjalo noNkulunkulu masendlulisa ehlala kasisile ukuyosibulala, ihlale lizosala. Okay. Manje uNkulunkulu uma evivinya lapha uyovivinya ithemba.
emkhonzweni. uNkulunkulu esibusisa esisibikise ehlane usuke esezostrainer ukuthi ke usuke esezosivivinya bathandekayo ukuthi sizoqhubeka simkhonza uNkulunkulu. Makwenzeka okunikeza umsebenzi ukuthi 3 months or 3 years down the line umsebenzi uphele. uNkulunkulu uzotesta ukuthi usazoqhubeka yini usho ukuthi uNkulunkulu ngcwele. Athohlamela abanye baqala kulendlela bayithola ingumncimo. Bathambe sathi mina ngobekezela. uMathinda uhleza sishumayeza abathandekayo. I think uHebrews athi amakholwa makabekezele ezinhluphekweni. Kanti simele ukubekezela bakithi singamakholwa na yebo. Namhlanje nempendulo sizokhuluma ngakho la ukuthi why kumele udlule ehlala. Lapha uNkulunkulu usuke ayosivivinya esivivinyela ukuthi sibe nethemba. Kodwa uhlola ithemba. Uma ehlola uluhlola ngobunzima. Uma uNkulunkulu ekuhlola ezokuthesta akakuthesti ngezinto ezimnandi ezikitazayo, akakuthesti nge-enjoyment, kodwa ukuthesta ngezinto ezibuhlungu, ngezinto ezikhalisayo. Psalms chapter number 6 uma ebhala oequla uDavide uthi weNkulunkulu umbhede wami usuphenduke izinyembezi waba yinto yokuthwala izinyembezi. Uthi weNkulunkulu ngicela ke ungizwele ube nobubele nami. Haleluya bathandeka. Masisehlane asithestwa ngezinto ezilula, sithestwa bathandekayo ngobunzima. Kube nezinto oshoda ngazo uthi uyidinga empilweni kodwa uNkulunkulu akathi kuyivala kancane. Hayi ngoba zingekho zikhona kodwa uzokuvivinya ngoba angeke ube nalo ulwazi ungandlulanga ebunzimeni. Ukuze ube nolwazi for something kufanele wendlule ebunzimeni kuqala ukuze kusasa uzokwazi ukuthi kunento enje emhlabeni ukuze nabazayo emva kwakho uzofakaza ukuthi lo uNkulunkulu wami mina ngeke ngambona ngemhlula egwadule ngambona ngithwala. Uma wakwenza kimi nakuwe usengakwenza ngoba uNkulunkulu bathandekayo. He needs to test us. Manje lento ke bathandekayo uNkulunkulu mayesitesta ngobunzima kuyilapho enikeza nokulungiselela okuyisimangaliso futhi embula ubunjalo bakhe. Uthi uPaul ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Masimazi uNkulunkulu asimazi phela masahamba kahle. Asimazi phela simazi uNkulunkulu nasemzimeni. Kodwa khona laphehlane kunjalo bathandeka uNkulunkulu uveza ubumangaliso bakhe, uveza ubunjalo bakhe. Khona laphehlane bathandekayo uthi enjalo nje bese azembula yena ukuthi ungubani. Igama lenkosi libonge. Embula enjengomqondisi uthi usehlale kunjalo athi thatha unyawo lakho libeke la athi yima-ke namhlanje athi thula-ke namhlanje ungasasho lutho-ke athi okay namhlanje akuvuke ujwayele ukuvuka ngo-3 uthandaze akuvuke ngo-12 namhlanje uthi uyayibuza kwenze njani. Yeyi uNkulunkulu omthelayo uyaqondisa uveza ubunjalo bakhe njengomqondisi. Athi-ke namhlanje ake wenza ukuthi namhlanje ake unikele namalengana namhlanje ake ungaphumi ngale ndlela. Awubizwa uIsaya athi niyozwisa
kunathula kunamanzi akwenzeki lutho akunalutho ahlangiseki lutho kodwa noma kunjalo uNkulunkulu aqhubeka eziveza athi I am God ngiyondla athi ohlabelela iqilongo lethu madoda athi uyasondla uyazithwala uyazigola athi siyahamba ngokukholwa ehlane kudinga abantu abahamba ngokukholwa kudinga abantu abahamba kuthi ngumyamazi umhlengi wami ehlane kudinga abantu abanesibindi njengoJobe bathi thuba uNkulunkulu athi Jobe siyamukela okuhle kuphela yini bathi abanye shiya lento kukhona izinto ezilula ezishesisayo kodwa basehlane abajemaza uJehova bathi asisuki la bathi noma kunzima kodwa sizohlala because we know ukuthi ehlane sizotestwa. Uthi khona lapha ehlane verse 10 number 1 uziveza bathandekayo ungumqondisi number 2 eziveze njengomondli number 3 eziveze njengomgaba. Ngoba ehlane kusuke kungenabantu abathembile babe kude bese afika njengomgaba. Friendship with Jesus, fellowship divine. Bathandeka siba nomngane ehlane, siba nomngane ehlane. Lapha ehlane usuka yosibumba usuka kubumba kwabantu ngabanye ngabanye. Uthi mama character isimilo kusuka kubunjwa wena kusuka kubunjwa ubunsizwa kusuka kubunjwa ubuntombi kusuka kubunjwa ubumama kubunjwa ubaba kubunjwa ukhehla kubunjwa isalukazi sibunjwa siyabunjwa ehlane siyakhiwa siyaqondiswa siyondliwa. Great God. Okay, number 1 bathandekayo. Hey, sesiyavala. Number 1 bathandekayo. Ihlale sizothi indawo of multiplication. Noma indawo ye reproduction. Noma indawo yokuzalwa kwezinto. Yeah. Indawo yokuzalwa kwezinto. Wena ubhala Genesis chapter number 16 verses number verse 7 number 10. Kodwa ke Thimbo singakwazi ukufunda. Ngiyacela mama ngomphuthuphele nje. Genesis chapter 16 verse number uqala 7 mhlawumbe. Amen. Ingelosi kaJehova yamfumana ngasemthonjeni wamanzi ehlane. Okay, yeah. Umthombo osendleleni eya eShuri. Okay. Yathi uHagayi, ngelukazi kaSarayi, uvelaphi na? Uyangaphi na? Wathi, ngibaleka ebusweni bukaSarayi inkosikazi yami. Yebo. Ngelosi kaJehova yathi kuye, buyela kuyo inkosikazi yakho. Uzithobise phansi kwesandla sayo. Ngelosi kaJehova yathi futhi kuye, ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho. Nakho-ke. Ingabe isabalwa ngobuningi bayo. Nakho-ke. Haleluya. Sithe ihlane bathandekayo indawo yokwandisa, indawo yokuzalwa kwezinto. La sifunda khona sisithandeka. Siyayazi indaba ukuthi ufikile uNkulunkulu wakhuluma noAbraham chapter number 15 wazomtshela ukuthi ke uzoba lendodana uzozala yabona indodana yakho Isaka bazalwane siyasazi istory yabona ithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wamthembisa ukuthi ke ngale minyaka lo ngalesi sikhathi nkosikazi wakho kuyobe sekunjalo. Amen. Kodwa ngaphambi kokuthi kufezakaliswe isethembiso
ngenxa yokuba senyameni kuka mama lo uSarai nomyeni wakhe. Amen. Lithi ke iBhayibheli kulo mama lo wa-approach umyeni wakhe wathi webaba uNkulunkulu usekhulumile ukuthi ingane vele izoba khona. Kunjani ke sivele sizenzele lento thina? Lesibonakaliso lesi bazalwane kuyisibonakaliso sokungakwazi ukulinda isethembiso sikaNkulunkulu. uNkulunkulu kunezinto asethembise zona ukuthi sizoba nazo, bese ngenxa yokungakwazi ukulinda for that time bese siba nezindlela zethu zokuzenzela izinto ukuze sithi cut short to kufike esethembisweni. Now khumbula bathandekayo, siyehlane njalo. Khumbula ukuthi lo mbono awuveli ngomunye umuntu kodwa uvela ngonkosikazi kaAbraham, umama uSara. Amen. Uthi ke kungcono ungene kunasi isigqilakazi sethu uHagari. Okay, ubese umtholela umntwana ngaye. uAbraham ke lithi iBhayibheli wamuzwa lokho, wahamba ngempela kwenzeka, waphuma wakhulelwa uHagari. Amen. Uma ekhulelwa uHagari kwaseqala ke manje ingxabano ke la ekhaya. Kwaseqala ke manje ingxabano ke lona ke okhulelwa ke manje useyaqala usengayiphathi kahle, useyibona emkhulu kunomama wekhaya. Kodwa ihambisana na uma eyibona semkhulu, lithi iBhayibheli wabuza imithini le umama futhi ngale kamerweni baba. Wathi ke manje baba uyabona ukuthi lesigqilakazi manje sesiyangihlukumeza manje, useblema yena ukuthi kungenxa yakho kunje. Kodwa umbona wawuvele ngaye ukuthi yenza ukuthi manje kwasise kunje, usethi ke akungenxa yakho, kusho ukuthi ngamanye amagama uAbraham kwamela nqaba. Okay, asikhuthu egameni likaJesu. Lithi ke iBhayibheli uthi ke uAbraham okay kusemehlweni akho kwenza ngendlela othanda ngayo ukuthi wenza kanjani. Oh okay, sesiyabuya ke eHagari. Now lithi ke iBhayibheli ke yasiyaqala ke inkathazo manje kuHagari, laqala ihlane kuHagari. Lithi iBhayibheli uSarai wasemphatha ngokwanzima ngoba sithe ihlane bathandekayo yindawo noma isimo esingeke sibe mnandi empilweni yakho. uHagari akasimemelanga ukuthi fanele uAbraham elale naye ukuze kuphume ingane. Oyengekho kwimithi kodwa useyithola manje, usengena ehlane, usephathwa kabi. Lithi ke iBhayibheli asabe bathandeka, lithi iBhayibheli uHagari wadecide ukuthi kungcono ahambe ayaphume la ekhaya abaleke ayehlane. Uma efika ehlane leli ndawo kanti ihlane liqale ekhaya likwashisa impilo yamahashi yamanzima, impilo yaqala yababuhlungu. Angazi mhlawumbe wena dephela bese thungashi wena deklina sebenza kanzima angatholi ithuba lokuphumula. Ngazi wayephatha kabuhlungu kanjani, kodwa ipressure yamenza ukuthi into engcono kuba ngcono ngihambe. Oh kwasho ukuthi ezimini akubhekwa kanjani, kwasho ukuthi ezimini awusibeki isizathu sokuthi uphumelele. Izwa ingelosi mayifika ithi saweHagari ubekwa yini la, ufunani la? Oh bathandekayo, ngamagama ithi ingelosi weHagari alibalekeli ihlane until kube isikhathi. Kwaphuma into ethi buyele emuva, uSarai uyathoba. Kubuhlungu nje weNkulunkulu ngiyalimala, kodwa phindela emuva, ufunani la? This is not your place. Alibalekeli ihlane. Ehlane kuyalindwa kuze kuzale izinto. Uthi ke uNkulunkulu lalela weHagari, lento ikhulelwe le angeke ibe inkulu ngaphandle kokuthi uphase itest. Ngoba ehlane yindawo la kuzozalwa khona izinto, ukuze zalwe lo mntwana bemkhulu kubiza wena ukuthi ubekezele ehlane. Noma kubuhlungu kubhalisa inyembezi, kodwa ngoba usuku lesimo
ngathi ufunana ngokweposition akufanelanga bula yamchaza iBhayibheli lithi ke ingelosi yamthola ehlala kusho ukuthi yamcinga endlini yamcinga kwa-Abrahama yangamthola yamcinga kuleli yaRuben yangamthola yamcinga ebhedeni wakhe yangamthola yazomthola ehlala ngathi ufunana. Kukhona abanye abahlulwe yihlale sithi basesinene baphume bayobuza kwakamanga bathambuze ukuthi ufunani lapho. Kuyanindwa ehlanu lingisikhathi ngoba lento ikhulelwe inkulu kwathiwa Hagari buyele emuva inkulu lento. Angeke ukuthi izocontainwa i-comfort lento idinga i-discomfort. Hallelujah. Jesus. Ngoba kunesimanga la ekholweni bathandela. The more Exodus lithi iBhayibheli, the more abantwana bakwa-Israyeli babecindezelwa, the more babekhula ngoba ehlale indawo yokukhula, indawo yoku-expanda. Angeke ukhule uma uzolibalekela ihlala. Hallelujah. Tufunana phindele emuva nankonze kulahlekela umthola ngiyothola ukhalisa inyembezi kunjalo thathule abangcwele basi. Hallelujah. Aliphathalelo Lona number 2 bazalwane ihlale yindawo la sitrainwa khona. Number 2 ihlale yindawo, it is a place of training. It is a place of training. Oh, hamba namba khandela lithi iBhayibheli inkosi enkulu uDavide uthatha umndeni wakhe ummikise ehlane ukuba yolungisa izimvu zikababa endaweni yobuhlungu, endaweni yosizi. Khumbula uDavide ukuthi ulahliwe ubaba wakhe umphikile, isimo asikho lula, bamyisa endaweni yamabhubesi, bamyisa ehlane la kwaziwa khona ukuthi amabhubesi azofika ambambe aqede ngaye. Washo ukuthi
Okay, amasosha bathandekayo njengawo manje ayatrain khona trainwa amasosha kodwa azikho izipho kodwa ayatrain ukuthi uma sekufika impi nizokwenza kanjani nizokhipha yiphi isikhathi nizolempi imali kanjena ke isiphi isikhathi esifunakalayo la now impi ke iya prepare before ufike kuyona leyo bheke kwakuyisibonakaliso sokuthi David kunempi enkulu ozayo lithi iBhayibheli awusiyayazi indaba bathandekayo wathi ngangisehlane ngalusile kwafika ibhele ngalibamba ngalithwele kwafika ibhubesi ngalibamba ngalithwele ubani lo oyisa impi kaJehova akusemile uDavid sekumuntu sekuNkulunkulu sekubamandla kwabulalazi hlale senitraining ukuthi lo Nkulunkulu obengabe fanele ngishiye mase ngiphambi kwabantu awungizweli intathu Jesu ongena ekameni uvala umnyango uwethu uthandaze uNkulunkulu okuvuza phambi kwabantu intenzeke kusithekeni le kodwa masi phambi kwabantu sekunomuntu ogulayo awusafrustrated uthi wena moya get out in the name of Jesus asasebenzi kanzima baba ungalinqaba futhi ungafuni ukuphuma ungavuthiwe ehlala ungafuni ukuphuma kungakabi isikhathi ungazikhiphi ehlala ungazikhiphi alright bathandeka lithi ke iBhayibheli lami sesothandaza number ufuna ukuthi lithi iBhayibheli lami ufuna ukuthi number 3 bazalwane ihlale it serve as a place of testing ihlale ngamagama indawo la uyovivinywa khona sishilo masichaza ngalo ukuthi ihlale leli uNkulunkulu usuke esivivinya usivivinyela ini uvivinyela itrust ukuthi ngingamethemba yini lo muntu ngeke kusasa engithuke uIsrayeli uke wakwenza lokho lendaba esiyikhothile ukuthi uMose nesikhathi ehlezi 40 days lapha ya noNkulunkulu lithi iBhayibheli uIsrayeli waba impatient wathi ngoba uMose akasekho umholweni wathatha amagolide nalamasiliva konke lokho abaphuma nakhe eGibhithe okay bakhanda ithole legolide bathi ke nawo ke manje uNkulunkulu osikhiphe eGibhithe and that is why the uNkulunkulu wa decide ukuthi kungcono ukuthi ngibahambise nendlela ushilo mama la gogo kaNdumbo ushilo ukuthi babebona kwakuseduze kodwa uNkulunkulu wa decide ukuthi abahambe nendlela ngoba efuna ukukhipha zonke lezi zinto efuna ukubatesta siyabona i-testing uma uJesu lithi iBhayibheli Mark chapter 4 lithi iBhayibheli uNkulunkulu uJesu wafikelwa umoya wakhishwa umoya wamisa ngokubathandekayo ehlala esezilile for 40 days and 40 nights and he was tested ehlala kwathiwa indodana kaNkulunkulu shintsha lawa manje uwenza ukuthi wathiwa wamthatha wambeka phezulu esitolo wathi ke uyayibona yonke lembuso le ngizokunikeza yona uma nje if you can bow ngakunikeza yonke imbuso na yonke ingcebo siyatestwa bathandekayo siyatestwa uNkulunkulu uzokutesta ukuthi uma ekufaka emalini uzophatha kanjani uzokwazi ukunakekela abampofu uma ekufaka emsebenzini uzophatha kanjani fanele kuteste okay number 2 indoda eyatestwa uJoseph lithi iBhayibheli lami lakho uma etestwa yilo mama lo athi lala nabo wanqaba ngoba siyatestwa ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu akusho ukuthi azizufika izinto akusho ukuthi akuzufika izinto ezisheshayo ukube walingela ukuba wakwenza uDavid uJoseph lokho wayengeka be prime minister why ngoba wayengeka ejele ngoba ejele la akhishwe khona uNkulunkulu ngoba angithi lapha wasekudemand bathi ubani uzosichazela impupho ngoba uzoba kwi-demand siyabona bathandekayo siyatestwa ehlala
lona ukuze uNkulunkulu azosithemba. Kunendoda, and I don't want to die like him, uZiya. Masifunda uZiya Chronicles lapha uZiya lithi iBhayibheli kusuka emncane kusuka usonto skole lithi iBhayibheli wayekade emlangazelela uNkulunkulu emfuna uNkulunkulu lithi the more he drew closer to God the more he was prosperous. Ngamagama bakho lithi the more efuna uNkulunkulu esondelana naye kwakuyilapho uNkulunkulu emkhiqiza kwakuyilapho ephumelela wathatha ubukhosi at the age of 15 years wahola uIsrael kodwa ngesikhathi ke eselapha ebukhosini lithi iBhayibheli ngayise insuku zakhe zobusha bakhe lithi ke uNkulunkulu wayenayo wenza izinto ezimangalisayo wabhinda i-army enkulu wabhinda izinto ehlale wabhinda umnotho waba nezinto eziningi lithi as time goes on pride yangena. Lithi iBhayibheli wafuna ukwenza izinto ezinenziwa ngamakhosi ezenziwa ngabapristi kuphela. Lithi iBhayibheli bamkhuza kwathiwa lokho ofuna ukwenza uyoshisa impela akusikho kwamakhosi kodwa okwabapristi kwabela abapristi kuphela ngenxa yepride yokuthi usephethe imali yonke usephethe zonke izinto. Lithi ke iBhayibheli waba nenkani wahamba woshisa impela senkani uNkulunkulu omhlaba wakho wafika nalapho. That is why I don't want to die like him. Singafika ukufa njalo. Ukuthi uma uNkulunkulu ukubaba expose intweni eziright bese siyamkhohlwa ngoba baningi abamkhohlwayo uNkulunkulu masekhamba kahle. So indawo leyo bazalwane shothi ke indawo esithestwa kuyo bathandeka. Number 3 indawo leyo number 4 ihlali it's a place of transformation shift ukuthi indawo yokuguquka. Uma usehlane lezinto zenzeka lezi ezibhlungu kuba ngazuthi uNkulunkulu uyakubulala kuba ngazuthi uNkulunkulu umelene nawe kanti akamelene nawe kuba ngazuthi uNkulunkulu akekho kanti ukhona. Uthi kuJeremiya wawubiza ngosuku lokuhlupheka ngiyosabela ngithi ngilapha. Manje ehlane yindawo bazalwane izele ukuletha ushintsho izele ukuletha uguquko. Masikhothi uDavide 119 uPsalms uverse number 71 uthi uDavide kwangilungela ukuba ngihlushwe kuze ngazi imiso zakho. Siyazi uDavide ukuthi bebaleka impilo yakhe bekubaleka efuna ukubulawa bekubaleka efuna ukubulawa wajikelwa nayo indodana yakhe usifunde ngayo Friday uma umfundisi sifundela la ukuthi uDavide noAbsalom indodana yakhe yafuna ukumbulala. Kodwa khona lapho uthi kwangilungela ukuba ngihlushwe kuze ngazi imiso zakho. Lamagama lawo wakhuluma after usetransformekile. Lamagama lawo akhuluma umuntu osebonile imisebenzi kaJehova sehlala. Abakhuluma noma awukwazi ukuthi kwangilungela kuba ngihlushwe kuba ngithuke kuthiwa ngenza ukuthi kuthiwa ngiyathakatha ngathakatha kuthiwa untshontshile ungantshontshanga kodwa uthi kwangilungela kuba ngihlushwe ukuze ngazi kusho ngamagama esimamba uDavide akasekho kwi-level ephansi usekwi-level ephezulu usekwi-level ethi bathandekayo lo nkulunkulu ngiyama usebuka izinto ngehlo likankulunkulu ukuthi ehlale akuyona indawo yokufa kodwa indawo yokupronyotha. Kwangilungela ukuba ngihlushwe kwangilungela ukuba ngithukwe kwangilungela ukuba ngibanjelwe ngesehlalo kwangilungela ukuthi ngihambe ngithi ngiyocela something bathi abanye abanakho babebenakho ngokusehlalo kubaleka abantu obathembileyo ngokusehla musa futhi ukubathuka wa understand ukuthi ihlane lami leli ihlane lami leli so na kwangilungela kuba ngenze njani ngihlushwe bathandekayo lo Israel decision ukuthi wahlushwa the more oppressor bathandekayo kusho ukuthi kunento enangaphakathi kithi ekufanele iphume kodwa iphuma masipress uthi ke umpostoli
lokho siyacindezelwa zonke kodwa sidibali kunento kufanele iphume kithi bathandekayo kodwa iphuma ayiphumi kalula iphuma kanzima ubungulwe bakho kodwa siyiswa ekubhujisweni kodwa sifumana singabaphilileyo ngoba lapha ehlane usuke khona uNkulunkulu kwangena amadoda amathathu emlilweni kwazwakala ukuthi hayibo inkosi yathi ngoba sifake abantu abathathu kuleli hlane lomlilo sekwenze njani kukhona wesine ngoba lapha ehlane usukule wedwa usukule wedwa uNkulunkulu nendlela yokuthi uphile noma usehlala kodwa uyaphila ubona izinto zenzeka nawe uzuthi kanjani ngoba lento bathandeka sithe uguquko olwaphezulu akusinto yenyama akusinto yenyama kwanza bathi kulesiteke senikuso manje kwanza bathi angimtshela ukuthi asithini uNkulunkulu simikise ehlane kwangathi uthi every day wathi Nkosi simikise ehlane ngoba lapha ehlane niyazi ukuthi lento zami zisehlane azikho nakumnandi khona into zami zisehlane nabuhlubini khona ngoba lehlane likwenza ukuthi ukwazi izinto ngoNkulunkulu obungeke uzazi ungakufika ehlane kunendoda ekuthiwa uJakobe kuthiwa wathi eshonelwe ilanga asehlane wathatha itshe waqamela kulo walala kwenzeka izinto emangasa portals were open wabona ingelosi isuke emhlabeni sigibele ingada ziye phezulu ngoba ehlane uzobona uNkulunkulu bathandeka ehlane uzo-experience amandla kaNkulunkulu ehlane sikuzwa ngolunye usuku uthi naba ngazi kanjani kodwa nakho la ngikhona uthi ubuke iphayisipi yakho ayiqondane nezinto nazo uthi naba ngazi kodwa nakho la ngikhona namhlanje kunendoda eyathi sibona wathi naba ngazi noma isandla noma idimoni noma kunjani kodwa ngibaya namhlanje ngiyabona siyamazi siyamuzwa umuntu ophuma ehlane nangendlela athandaza ngayo ukuthi le ndlela athandaza umuntu otransformekile umuntu ongenakho ukubalisa awungabonani mina Nkosi kodwa uNkulunkulu ngangiyaphi nje emhlabeni kodwa uNkulunkulu wabonani ngabo hayi kungasenzeki ukuthi no 1 no 2 no 3 kodwa ophuma ehlane waziyo uthi baba umuhle khazimula ngokungcwele bakho akekho njengawe akekho ofanana nawe uyinkosi nguwe izolo nguwe namuhla nguwe phakade namhlanje usenguye lowo uNkulunkulu ohambe noIsrael 40 years ehlane ingubo zaba yaze zaguga ehlane kwathi amanzi engekho provider ehlane uNkulunkulu kwathi amanzi baba wawashintsha abamanzi angababiyo ehlane kwathi uyaphile wafasiwana waNkulunkulu uthembekile waNkulunkulu muhle akekho ojabawe akekho owalinganiswa nawe uphakeme transformed Christian akanawo amazobalisa Jehova,
Jehova athi umkhulu. Kwasehlane kungaphi lapha let us pray, Matanela, Ekameni Jesu, Mkrimise, Lomba Pileyo, Ekameni Jesu, Estane, Afilamulo, Mababe Mesquindi, Jehovah, Wesimangaliso, Ishane Lelugosi, Sinfunameso, Abanye Kona Bamenene no Bensemenzine, Usestane, Usekamana no Usaina, Abanye Tondasa,
Jesus. In the name of Jesus. Abanye phakathi wethu bese bathi uNkulunkulu mashine. Namhlanje sebayaqonda ukuthi ihlale kunoNkulunkulu phakathi. Ukhona as a provider. Wa provider. Kunelasha. Waletha baba. Namhlanje niyathandaza. I activate destiny helpers. I activate destiny helpers. Get coming in that chest. Get coming in that chest. Get coming in that chest. Shout the name Jesus. Shout the name Jesus. Shout the name Jesus. Get coming in that chest. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Minister us. Minister for us. Please raise the volume of the keyboard. Get coming in the chest. Kuna zinemele bele touch. Kuna zinemele izarwe manch. Get coming in the chest. Get coming in the chest.
Hallelujah.